Yabona njengoba senginenzele kangaka. Injani full bagaza, full paint. Hayi, yabona nje full paint for sure ngayigcina yo high school nakhona grade bani. Ngiyakubona ke full bagaza, full paint. Ngiyabona full paint. Ngiyayibona full paint. Full paint ngiyayibona le nje. Ngiyayibona le enje OM ngiyayibona. Le hayi ngeke hayi ngeke. Ipaint liwine lihamba la. Why ipaint lihamba la? Ngeke ngisho. Mina ngakubona ukuthi uqokade. They're comfortable if you are. Yeah, makwama period nam sharp. Makwama period sharp. Mara ipizza hawu ngeke ngathi ithende. But angijudge guys, angijudge. Benginplaga ke nala ukuthi mawuzazi ukuthi headline yakho ngathi nokuthi uqokani wena mami hayi akubalekanga. Iyasebenza sisikakhulu yalo my headline ngoJanuary manje ngisebenzisa yona right. Yabo? Yes. So, ngiyanondla yabo. Uyayazi full bagaza mase irolane. Yo guys, yo. Uyayazi full bagaza mase irolile. Lapho abantu umuntu besiyayeka. And futhi liyanyanyisa iphenti man like guys iphenti liyanyanyisa. Bona nje iphenti eligcwele liyanyanyisa. Ngifuna nje ungathi mina liyanyanyisa. Because what do you mean ngigqokile i-tight kunephenti elihamba la? Or kunephenti elihamba la? Hawa John. Bafazi. Isibhexe sephenti. But qokani guys, angifuni kube ngathi ngiyanilawula, yabo. Angifuni nje kube ngathi ngumuntu olawulanayo ngezinqa zenu. But nje hawu sis. Hawu. Indaqanda. Native child are right, but sensual laba banga afford. Yabo phela native child inokuduranyana. MPL ungalawuli siphe. Ayangibalawuli, but bese ngisho mina wami umbono ukuthi hawu Chomi phela nawe. Hawu or ke ngagqoka full bagaza yakho ke naleyo jean yakho or nani whatever. But ne tight Chomi noma ne dress ekubambayo. Chomi naye akubukeki man. Cause manje abantu bangaliboni iphenti. Yabo. Bale bangaliboni iphenti eliqokile ukuthi lihamba kanjani. Yabo, bengaliboni abantu. Manje bangaboni ukuthi yabo ungabonisa abafana because obviously abantu abazobheka izinto abafana. So ungababonisi. Yabo, ungababonisa ukuthi iphenti lakho lihamba phi. Ungababonisa ukuthi yabo no angabonakali nje. Bazokuhlonipha nabo. Manje uyoloku mangala ukuthi indaba abantu bangibuka kanti hayi sijonga le Beyonce yenzayo apha eback because siyabona ngathi maningi amaphenti la ngaphandle maningi eyitolo maningi nje maningi khona nawo lawa seamless ke mawukuthi uthanda full bagaza khona lawa seamless lawa indwangu nje le ngeke uzuyibone ngisho kudwebekile yabo siyakuthanda lokho wena bafana ngikhulumi ke nje nawe ke mfana ndini mina ngikhuluma namantombazane nabusisi wami la ngishare wami umbono anisho ukuthi abantu abaye ukugqoka amaphenti abagcwele abawagqoke ku right bese ngikhuluma kodwa ukuthi Chomi asiphileli asifuni bafana asiphileli bona kahle ke wena ukukhetha manje Cinderella ungakhethi boy. Mina ngiyazazi ukuthi ngithini enough ngamaphenti isiphile bandla iyenhlizwe indaba yamaphenti ne hayi ke cela CEO ukhuluma yodwa. No guys, I'm gonna take a shower now and go out and have fun. Ukuthi nina nikwatisa ama full bagaza ke it's fine shame. Shuthi wena mawungabe uyakwatisa le ndaba engishoyo shuthi uyafila. Shuthi uyafila. But unendlebe uzwile. Yabo it's not a big deal guys. I'm not trying to ngishare wami umbono. Ukuthi umbono wami awufikanga kahle. Sorry. Angisho ukuthi gqokana amatongo mina nama-G-string maningi amaphenti. Into enginenkinga nayo mina iphenti elibonakalayo. Like akhona amaphenti awe full bagaza asimless. Ngiyabalimaza, ngiyabona sorry guys, yazi sorry shame. Sorry. Ilip gloss naye.
Lipstain le yase Mr Price angisakhumbula 70 rand lento le 70 rand iyabiza no 70 rand ngiyakhumbula 69.99 amabhaluni angisayingeni amaphenti ngoba ngiyababona ukuthi bathintekile. Sorry guys, shame qhubekani niqoka amaphenti enu niyazwana angilawuli but mina bengishare ini umbono uthi mina on my side. Futhi nje manje sengizovele ngibhekele ngoba vele nje angikhe ndawo enqenza abantu. Bathi thula bazokurekhoda bathi phenti racism. Uyabona nje. La ngithi abantu basensitive abakwazi ukudlala, abakwazi. But it's okay. Indaba zabo namajazi abo lezo. Mina angeni lapho. Engishilo nginiplugile mina abafazi, nginenzelile iqiniso.